Sanibonani bafethu, siyambingelela ke futhi lapha ohlelweni sisho khona sithi vuka ungalalalali, and sisohlelweni ke bafethu la sizoqala khona indaba yethu. Ake sikhulume ke nansi indaba ekhona la, ukubaluleka ukuziphatha kwengane kumzali. Yebo ke bafethu, nansi ke indaba lapha sizobe sikhona ukuthi kunombuzo okwaba khona la, lapho khona ingane iye yabuza ukuthi baba, ngisacela ukubuza, kungani mangihamba nabochomi bami ngibuye ngesikhathi engibuya ngaso, mhlawumbe kuthiwe ngiyajola, ngibuye ngesikhathi engibuya ngaso, mangifika la ekhaya ngifike ngishaywe kuthiwe why mina, kodwa ngendlela engibona ngakhona ngibona mina nabazali bami angazi ukuthi ngizothini nje. Watiteka nje, zama ukubuza lo mbuzo lo. Wathi mina ngibona ngazathi nje mina ngikhonela ukushaywa nje, ukuthi ngishaywe kodwa nani niphilile ngesikhathi senu. Nakabe nani shaywa yini ngale ndlela thina sishawa ngayo? Ngibuzwa ingane kanjalo. Ingane ibingeka amakhelwane ngaleso sikhathi. Nayi ke indaba ke lapho ngifike bengingenampendulo bafethu. Angikusho lokho ukuthi bengingenayo impendulo, kodwa kufinyelele ekuthenini ngemphendule lo mntwana ngale ndlela ngimphendule ngayo. Engicabanga ukuthi mhlawumbe neyakhe ingane ingasizakala ngendlela engiyiphendule ngayo. Mina ke ngiye ngaphendula ke ngathi ke bafethu, ingane akusiqale nje ingane yentombazane, singakhulumi ngomfana, asiqale ngengane yentombazane. Mntanami wentombazane lapha ukhona ukuziphatha kwakho kithi singabazali kubalulekile, umphakathi esiwakhele ubalulekile. Mntanami bamba nakho-ke, akusibo bonke emphakathini abasithandayo, kodwa kunalabo abasithandayo. Bakhona abantu abangasithandi emphakathini, bakhona abantu abasithandayo. Ngiya kahle nale ndaba le ukuze uzoyizwa kahle noma ngawukuphi la ukhona. Uma unomzali, thatha ingane yakho uzoyilalelisa la ukuthi ngempela masithi ukubaluleka kwengane yentombazane sisho ukuthini. Nansi indaba mntanami, ake sithathe nje ukuthi ke wena uye wathandana nomfana, nadlala ngendlela endlale ngayo eklasini esikolweni, nize ngcine senijabulisana ngendlela enijabulisana ngayo, wakhulelwa wathola ingane. Phinda futhi wathola omunye futhi umuntu kanjalo, wadlala naye wathola ingane, seyingeyesithunjalo. Hayi nangoku manje selonke siqhamuka lo ngazathi manje sefuna ukukhuluma iqiniso. Hayi ke seweza ke manje lona ke nawe nje uyabona ukuthi hayi ake ngishintshe ukwenza kwami, ake ngikhule ngibe ngidala manje, ngihlale nalomuntu ngoba unalama requirements engiwadingayo. Yes, sikhuluma ingane yentombazane la, phinde futhi nihlale naye uthola umntwana, bese kuthi kuyabheda. Bese qhamuka lo omunye ke lo manje oseza ke manje uthi yena nje ngifuna ukukhuluma into eningi, ngiyomikisa inkomo mina ekhaya kimi. Tshena mina ke mntanami, lesikhathi uthola abantwana umphakathi bawubhekile, makufanele wena mntanami ulotsholo, kunezimo okumele zenzeke la. Lezi zimo lezo kumele zenzeke yizo lezi eziveza ukuthi thina sibe ngabazali besiyini kuwe. Uma wena uzokwazi ukuthatha inqumo uthole abantwana ngendlela oyithatha, bongabambisene nathi, bowenza ngoba uzama ucreate lento ongayazi ukuthi izokubeka kuphi. And lona manje oseza kithi, osezokhuluma nathi, sekumele simnake thina singabazali. Mind you, makumele simnake, angeke simnake sisodwa. Ngeke ngisuke mina ngingubaba wakho mntanami wentombazane, ngeke ngisuke mina ngingubaba wakho ngihambe ngiyokhuluma nalaba bantu lapha. Kodwa kuzokwenzakalani? Ngizobiza laba, ngasho ngithi abakhuzi noma omakhelwane labe ngiphila nabo njenguyihlo, ngiyababiza ngibabuyisa la ukuthi manje bafethu mina inkinga la, kunabantu lapha abafuna ukukhuluma. Ngicela ukubuza ke mntanami ukuthi ke kule history yakho siya ngasiphi isibindi lapha
kulabantu esiyokhuluma kubo. Siyangani lapha ya kulabantu siyokhuluma kubo makuthiwa nje kumele ngivule umlomo mntanami akuyirizime lento le ukuthi ngempela lihlazo elingaka okumele siyolikhuluma lapha yana siyokhuluma ukuthi ayi sizothini vele ngixakekile mina ngize ngixakekisa nomakhelwane bami lapha bayasazi isitori sala ekhaya. Kodwa manje sikufuneka ukuthi sibe semqondweni wokuvika ihlazo elenziwe uwe uyi-1 nalabo bantu benza nabo abasekho bona balabe khona nangumkhwenyana omthande manje ula phambi kwethu uthi yena uzokwenza kahle kuwe. Tshela mina mntanami senza njani? Yazi kubuhlungu kanjani mntanami ukuyohlala phambi kwabantu ube nibe iziphuphu nibe izilima nibe yonke lento le ngoba labantu laba noma nikhuluma nabo bathi mentally kuzobe kunalento ukuthi siyazi umntanethu ukuthi wenzeni, siyazi umntanethu ukuthi uhambe kanjani empilweni, sizokwenza njani mntanami, yimaphi ama-qualities wamazwi esiya nawo kulaba bantu, yikuphi ukuhlonipheka esiya ngakho kulaba bantu, yikuphi okuhle esiya ngakho lapha yakulaba bantu. Le nhlupheko sifaka kuyo nje for leyo weekend leyo ngempela uthi siyenze njani singabazali. Awucabange nje lapha sekuyobala ukuthi umntwana ke ngathithi wayese senginendlela aseyihambile noma kuye kwenzekani yabona wahlatshwa inzala mangabe uye walahlekelwa ubuntombi engakabuthula abantwana wahlatshwa inzala mangabe sekukhona izingane sekubalwa labantu ukuthi kunabantu abake bayihamba lendlela. So manje ngoba sebeke bayihamba sizomisa kanjani ngoba phela kumele sibe neqiniso noma ekulokuleni kuba nama negotiations kube nayo kodwa manje sekwande inkulumo ngezinto ezi-useless. Yingakho ke ngithi mntanami sisuke nathi zikhona izinto ezenzekile sahamba endleleni ngalendlela esihambe ngayo but at the end sazama ukufihla ihlazo lethu ngendlela esilifihle ngayo ngoba sibona ukuthi ayikho lento esiyenzayo. Wanegotiate nje wanegotiate lokho negotiate kwadlula kodwa ke bamntanami wena masikhuza thina sithi masukuhambe ebusuku ngoba siyazi ukuthi mawuhambe ebusuku mawuhamba uyolala endaweni la singazi khona bazokurobha labafana and uzolimala mntanami ngoba bane talent lokurobha and ngeke uzudabule mase sebekufikele kahle. Isuhe uzolahlekelwa yiyo yonke lento le value okumele siye ngayo kubantu bokuhamba okumele siye kulabantu obasilethela bona ukuthi sebefuna ukulobola ngoba angeke uyikhulumisele wena abantu okumele ukuthi uzobakhulumisa kanjani wena ngeke uzoyikhulumisele bona beza kubantu abadala abakuzalayo bazokhuluma nabo ukuthi besacela lo makoti umakoti la ekhaya sesibone imbali la ekhaya sibone ini siyasolokuthi nje ngoba asasi uyazini uvela ungazi ukuthi uzovula umlomo uthini ngoba uyazi ukuthi kumoshakele. Sesisho ukuthi ke bantu abamwena omoshekile asisho ukuthi sikulahlela ku dustbin. Sinezindlela esizozikhuluma ngawo ukuthi sizomisa kanjani okwamanje asikakhuluma lezo ndlela lezo kodwa wena ongakafinyeleli lapho siyacela Nkosi yami ukuthi noma ngawukuphi ngingibaba wenu nonke nje izingane zami zamantombazane nonke la nikhona kuphi nakuphi ngiyibaba wenu mina baba wesizwe mina njengoba ungibona nje ngihleli kanje. Ngiyayithanda futhi le opportunity engiyitholayo njengamanje yokuthi ngikhulume nezingane zami zamantombazane. Bafethu masana ukusihlaza, bafethu masana ukuzivala umlomo. Izingane zami ningasivala umlomo singabazali benu. Siyafisa ukunimela kuko konke enibhekana nakho. Masana ukuzivala umlomo. Siyacela ingane zami kuzo zonke izimo masana ukuzivala umlomo. Ngoba mawenza lezi zinto zezayo kusho ukuthi ukhiya ngqa umlomo.
siyobiza nomakhelwane owayihlekisa ngisho nangayo singazi ukuthi wayihlekisa ngayo ngoba mase seyivelile inkinga sivele sivala umlomo singazi ukuthi sizothini sikhulisa abashana like nabazukulu yonke ukuthi phihle kube ngaleyo ndlela leyo. Yini indaba? Yingenxa ukuthi kukhona umuntu ongayibambanga kahle la. Niyeza kini nina ingane zabafana, niyeza kini. Okwamanje nje ngisakhuluma naye nengane zami la ukuthi amandla wokuthi ningasheshi noniwe ngabafana akini mantombazana. Hlala ekhaya.